Emamhlongo. Khuluma nawe uzokwenza. Ngeke ngizokukhombisa mina ngisakusabi mina umdletshe. Umdletshe. Ngikubulala mfazi. Yafuna ngisukume la. Yafuna ngisukume. Hayibo. Hayi ndoda ihlala. Yana ntangibizela yona le fana wami la. Yana ntangibizela yona le. Yana ntangibizela yona le. Yana ntangibizela yona le. Udakwe insangu phela wafika egoli wafunda insangu. Wafika egoli wafunda insangu. Ungibizela uzofuna ungisha. Wena uzoboshwa wena siphukuphuku uyangezwa? Uzoboshwa silima ndinombuke. Mfethu ngicela uhlale. Umbuke. Mama ngicela Na into ezacile bo yini isihlavulani lona leli. Uzokubulala uSbo wena. Uzomtshela uSbo ukuthi ubongibiza la, ungibizela ukuzofuna ukubukwa ngami. Udakwe insangu udakelwe kumina. Emamhlongo, yesikhuluma noba kanjalo. Wesilima wena mdletshe ududa ukuthi ngiyakuhlonipha. Mina uma ngeke ngasukuma la. Unekele ufetha amathanga pho uzolana ufetha. Akuhlula. Akuhlula lento engazizali. Uzosala ngisingani? Lento engazizali le wakuhlula amathanga. Lento engazizali le wahamba ohlala khona. Uzofazi. Hey, mdletshe. Mama. Ngizale yona le fana wami la. Lento ngibizale yona lela. Mdletshe ngiyacela ngicela wehlise umoya. Lento ngibizale yona le. Lento ngibizale yona lena la. Mama. Uhlanya lolu. Ngiyacela mama. Yazi ukuthi uhlanya le. Mbukelo wehlelo esilungisa umjolo masikubingelele sikwamukele kuphi na kuphi la usibukela ukhona ngalesikhathi asikwazi ukwenza iphutha longakubongi wena ngokuthi subscribe ulike uphinde futhi ushare kuyona le channel ngokwenza kwakho kanjalo sesifike to 100k subscribers esesinawo njengamanje asikwazi kungakubongi wena njengomthandi walolu hlelo uyazi ukuthi lolu hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo mina igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN njengenjwayelo uyazi ukuthi mabe siliqala lolu hlelo asikwazi ukuliqala ngaphandle komthandazo njengamanje sonke sisho ngazi linye sibheka phansi uNkulunkulu kaMatifana ngihawukele ngokuthi uneyinkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza ukuthumela email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com moyenze njalo mhlawumbe kwenye ama episode alekhaya sizokubona wena ula uzoxoxa indaba yakho nanokuthi ke ufuna ukusizakala kanjani khona la kuhlelo silungisa umjola siqhubeke ke sikhule sibe umndeni obheke ku 200k njengoba sesikwazile ukufika ku 100k ongiphelezele ke namhlanje sibone ukuthi ngabe silungisa indaba kabani ufuna ukuthini kuthina nanokuthi istory sakhe sihamba kanjani emva kwaloko kodwa ke isixazululo noma kanjani kumele sibe khona sitholakala ukuze sikwazi ukuthi silungise indaba yakhe. Sanibona igama lami ngokusigidi wakamdletshe. Ngibhalele la kasilungisa umjolo ngoba nginenkinga lana ngifuna ukulungisa udaba lami nomkami uMamhlongo. Bengicela baka silungisa umjolo bangisiza. Ngiyabonga. Mbukelo wehlelo silungisa umjolo masiphinde futhi sikubingelele kuyona episode yanamhlanje yohlelo silungisa umjolo khumbula ukuthi lolu hlelo ulithola khona la ku YouTube channel yakhe ebizwa ngokuthi umjolo show kakhohle ukuthi we have just reached number 200k subscribers siyabingelela ke kuona wonke umuntu osenze saze safika la sanibona 100k gang sanibona nonke bomakhulukhulu singasawusho ke uhadebe uyalazi ukudaba ukuthi masihleli kanje sokhuluma indaba ezithinta umjolo solungisa futhi singagcini ke lapho senze isiqiniseko sokuthi kona wonke ama relationship ahlukahlukene sishiya ku healthy futhi abantu bethandana belungisana namaphutha abake baba nawo before ungakhohlwa ukuthi ke usubscribe ulike uphinde futhi ushare yona le channel to abangani bakho ihlobo zakho na wonke umuntu khona sokhula sonke mhlawumbe size sifike to 500k subscribers or more kanti ke njengamanje uyazi ukuthi masihleli kanje suye seyikhona indaba esoyilungisa ukhona udade wethu la eduze kwami sokhuluma naye njengamanje just to find out ukuthi why ezitholela namhlanje nanokuthi mhlawumbe yini ekudingeka ilungiseke kubudlelwane akubona siyakubingelela sikwamukele ohlelweni silungisa umjolo. Yebo sawubona. Uyaphila kodwa ma? Yebo ngiyaphila njani manje? I know ngiyaphila kakhulu siyajabula kakhulu ukuthi mengabe nje uthola i-call ethi uyadingakala le ekhaya ngoba kukhona umuntu odinga nilungise something ungabe usasiwaste isikhathi sakho ufike uze la kuthina namhlanje siyabonga kakhulu ngalokho. Yebo. Thina igama lakho silitholile ku-email but umbukelo obukayo njengamanje ekhaya akanayo idea ukuthi ubalo sinayo mhlawumbe ungaqanga ukuthi uyi-introduce to ababukeli bethu before siqhubeke. Yebo. Igama lami nguDoris ngwakamhlongo. Manjomani. Yebo.
siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje. Njengoba ukulizwa-ke igama silungisa umjolo. Yeah. Okusho ukuthi nawe njengoba uzisolula namhlanje ingoba kukhona okumele ukulungisa. And ubhuti okubizela umsindazwe njengoba sikutshelile umdletshe. Uyena-ke ukudinga la kwisho namhlanje. Uthi khona izinto afuna ukuthi niyilungise. Awusitshele mhlampe ukuthi bebunjani ubudlelwane benu ngoba ukubalulile ukuthi anisathandani njengamanje noma nisekho ndawonye. Ubudlelwane bethu nomdletshe bebu right. Ngeke ngiqamba amanga. Babu right nje kahle kakhulu, siphathene kahle. Naye njengomyeni wami ewumyeni o right. Konakale emveni kokuba esesebenza eGoli. Okay. Ngoba ubehamba isikhathi eside meye eGoli. Kushuthi emva kwalokho ke izinto ayizangesahamba kahle. Azangisahamba kahle. Okay. So uhamba isikhathi eside eGoli mengabe sebuyela kwena eKZN kwayilana hlukana khona. Kwaba yikona nje ukuthi siyahlukana ngaleso sikhathi. Ngoba wahamba isikhathi esingangonyaka mangingaphosisi. Hayi mebuya ke wabuya wangixosha. Okay. Wangixosha ekhaya nomndeni wathi uyazama uyamncenga. Hayi uthi uyazama uyambonisa wangaboniseka nabasekhaya bathi bayazama balungisa isimo ayikwa ukuthi akezwa lutho nje. Hayi wangixosha ke kwangiphoqa ukuthi ngize ngihambe ngoba nasekhaya abangamukelanga. Okay. Ngagcina sengihlalela ke la ngangiqashe khona. Up until ke ngize ngakhumuza ngoba kwakunzima ngangikhulisa nengane ngoba wangixosha nengane incane. Mhlampe mengabe xosha ingoba mhlampe khona inkosikazi esemtholile eGoli bese buya naye ezekhaya noma mhlampe khona ezinye izathu ezenza ukuthi nje angakufuni ukuthi isondele eduze kwakhe. Hayi angeke ngize ngisho ukuthi eGoli wethola unkosikazi ngoba wabuya yedwa. Futhi ayikho nento engayisola ngeinsuku zokuqala ebuyile. Wabuya nje kwakuhle. Kodwa kuthe kuyophela isonto lesibili. Isixaka saqala lapho. Okay. Manje uphela isonto lesibili ilapho ke la ngixosha khona ke. Hayi ngabe sathe ngithi ngiyazama ngabona ukuthi hayi nangendlela ayenolaka ngayo ngangibona ukuthi usengazange ngilimaze nokungilimaza ngoba kwangane wayesesho ukuyisakaza phansi. Okay. Hayi kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngoba ngaqale ngacela ukulala komakhelwane ngibuye ngicashe nakwezinye izindlu ngoba besinezindlu ezakhiwayo lapha ekhaya. Ngicashe nakuzona ngilale khona ngabona ukuthi akuyona impilo le mangingena ekseni ngithi ngiyazama ngiyaxolisa hayi ngabona ukuthi uzozagcina ngokungilimaza ngcono ngenze lokho akufunayo kwakuthi ke ngize ngigcina ngokuhamba ke lo mangabe uveza la kule nkulumo yakho lo muntu aniphethanga kahle kwaba khona nokubandlululana noma nobandlululo labakhona indlela akuxosha ngayo ekhaya but namhlanje ukubhalele la kwishow ukuthi ufuna ukuthi nizokhuluma yini enze mhlambe wathi no angimnikeze ithuba lokuthi ngifuna ukumuza ukuthi ufuna ukuthini. Nginembuzo ebengifisa engangifisa ngoba mangithi kuzoba sengathi into yamanje kanti into endala phela engangifisa ukumbuza yona nanokuthi ngangisafisa ukuyichaza nami kuyena kodwa wanganginika lelo thuba lokuthi ngikwazi ukuyichaza. Sekusemva kwesikhathi eside kakhulu vele ngeke kusangisebenzela kodwa ngizothola ukulapheka ngaphakathi because yonke leminyaka bengingalaphekile ngoba into engiyazi kahle iqiniso akalazi ulazi ngalendlela alazi ngayo akalazi okuyilona lona. Iyona ke into edala ukuthi ngithi kulungile ngizomnika ithuba. Before mhlambe size singene eqinisweni ake sicheke mhlambe indlela umama asale ayiphatha ngayo the time ubaba engekho eseGoli mhlambe ibinjani behavior yakho towards emphakathini noma mhlambe indlela athi uyiphethe ngayo wena njengonkosikazi womuntu kuze kube manje noma kuze nje abuye eGoli ngesikhathi abuya ngaso engekho yena. Yes. Hayi ngahlala nje ngawumama ekhaya ngahlala nje ngamlinda ngayiphatha nje waze wabuya. So njengamanje nangokusekhona uzokhuluma nawe uready ukumuza ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngiready. Ngiyafisa ukwazi isizathu. I know. Njengoba ubona ke mbukeli umama uready ukuthi eze ukuthi ngempela ufuna ukuthini umdletshe kuyena. Mhlambe nawe
uyafisa ukukhuluma nomuntu wakho ngelinye ilanga ungasabi ukusibhalela umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Uyazi ukuthi kunethimba esisebenzisana nalo okuyilona elizomlanda ubaba uMdletshe limbeke la sizwe naye isayidi lakhe bakhulume nomama mase noma kanjani isixazululo senkinga yabo siyakwazi ukuthi sitholakale khona noma yini ephakathi kwabo bezokwazi ukuthi bayilungise. Khumbula ukuthi labantu njengamanje abasekho ndawonye kodwa babe ndawonye kuqala bahlukana ngenxa yezimo ezithile esingazazi-ke nokho but sizozithola before isho yanamhlanje iphela. Ke siboneke ithimba lethu uma belesilandela umfowethu noma ubaba limletha la ukuthi-ke yini azofika yisho yena nanokuthi isixazululo sizohamba kanjani. Ungakhohlwa aselule ekhaya siyalungisa njengoba negama lethu lizisho nje silungisa umjolo. Baba sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Siyaphila njani? Siyabonga kakhulu mnumzane ngokuthi-ke ufike kwishow. Uqala wasibhalela wangagcina ngokuthi sibhalele. Wasinqanqa ukuthi-ke sikulandele nangumama ufuna ukuthi ukhulume naye. Sikwenzile-ke njengesicelo sakho. Sengiye ngakhuluma naye ngakuzwa ukumbalwa kuyena but angifuni ukuba bias ngithathe iside elilodwa. Mhlawumbe ingakho kubalulekile ukuthi ngizwe nawe iside lakho before nginitetele nikhulume nobabili. Ukuthi kahle kahle kungani uze wadecide ukuthi umlethe la kwishow ukuze nikwazi ukuthi nikhulume mase niyalungisa futhi noma ngabe yini le kumele niyilungise namhlanje. But asiqale la umama khona izinto angivezele zona. Nawe ngifuna ukuzwa ukuthi mhlawumbe inkulumo izofana yini. Ekhaya nje nisanobudlelwane izinto bezihamba kanjani? Hayi izinto bhuti wami besihamba kahle kakhulu bekumnandi kukuhle kunje ya. Indaba yasuke yonakala ngokuthi ngingabusaba khona ekhaya. So ngathola umsebenzi ngaba kude nekhaya. Uyazi nawo into zama distance nazo zike zigcine seyi-add ukuthi kugcine kungahambi kahle. Okay. Yeah. Umama uvezile indaba ukuthi ubusebenzela ngaseGoli and lokho bekwenza ukuthi uthathe mhlawumbe isikhathi esingangonyaka ukuthi ubuyele ekhaya. Kodwa-ke yena waqhubeka futhi wahlala nje kahle khona ungekho eduze kwakhe. But-ke into eyenzekile uthe mabe sowubuye eGoli uza la eKZN awuhlalanga isikhathi eside uyacabanga nje mhlawumbe sikwaba inyanga noma amaviki amabili emva kwaloko wase udecide ukuthi hayi no akaphuma phela emzini kababa wakho. Mhlawumbe konke lokhu kwakuyini isizathu? Mana wethu into ayenza lokho ngangenziwa nawo ilukuluku lokudina xasuma ngoba manje kwangekuhle kahle. Kwangekuhle kahle. Okwengakhetha wona ukuthi ngcono angabi khona emagcekeni nje akoMdletshe. Okay. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe sisazokuthola lokho as ihlelo liqhubeka. Kodwa-ke ngoba uwena wamxosha umama ekhaya egcekeni and njengamanje asebuthile ukuthi awukho empilweni yakhe because uyasho ukuthi into yakudala le and njengamanje wena futhi usuyabuya uyamdinga ukuthi azohlala la kulalele. Ngabe yini mhlawumbe inhloso yalokho? Inhloso yaloko bhuti wami ukuthi silungise izinto mina phakathi kwami nomkami. Ukuthi silungise izinto ngoba nami nginamaphutha ngendlela yami. Njoba naye waba namaphutha ngendlela yakhe. Uyazi nawe njengendoda akukho lula ukuzehlisa kwesinye isikhathi. Kodwa ngokushayeka kwezinto nawugcina usukwazi ukuthi ungazehlisa. Mhlawumbe urealize nini ukuthi khona amaphutha ahambe enzeke endleleni? Urealize ngoba usushayekile noma bewuvela ubone ukuthi mhlawumbe wagagamela noma wathathela izinto phezulu ngokuthi uzomkhipha ekhaya umama? Yabona bhuti wami kwesinye isikhathi ezinye izinto ukuthathele phezulu uthi usuhleli usuyicabanga lezi zinto ohlangabezana nazo usuqhathanisa usubheka ukuthi cha iphutha lona liyaba khona endleleni mengabe sisebudlelwaneni yabo. Afunakala ukuthi mina ngiyibone njengomuntu oright kuphela bese ukuthi yena angasamboni. Okay. I know. Njengesicelo sakho-ke baba simlandele umama nangu sekhona ukuthi nikhulume nobabili sizwe ukuthi kuhamba kanjani. Mama ungamlalela ubaba simuzwe ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngathatha baba over. Sawubona Mamhlongo mngani. Mamhlongo ngibhalele la kasilungisa umjolo ngoba ngicela bangisize bangilungisele phakathi udlalo ubami nawe ngoba ngiyazi ukuthi kwaba khona ukugquzana kwezitimela sangabona ngeselini. Engizocela mngami ngiyacela ukuthi ngiyazi kona kunzima khona amagama engawakhipha
ngakuxosha ngisho emagcekeni akwamdletshe akuzange kuhlale kahle lokho uma ngiyakwazi kodwa bengizocela la mkami ukuthi hey noma yini la ngicela uthule ngicela uthule manje Mdletshe ngicela uthule Mdletshe uyangicasula yazi yabona iyo kanye-ke lento angizelanga ukuzolwa la ngizolungisa la ubona ngisifayile uxolisa uzazane usudinga ukuxolisa wena kumina Mamhlongo wabukisa ngami Mdletshe wangilalisa emnyango wangilalisa emzini yabantu wancengwa Mdletshe nami ngakuncenga Mamhlongo kulungile Mamhlongo sizofika la hey wamdletshe Mamhlongo ngicela uhlisa umoya hayibo yabona into engizele la lehlisa umoya wani ngizele kona bhuti wami ukuthi vele ngiyazi angikho msuku hayi njengoba naye sephakamisa umoya kanje angisuli kodwa bengishilo vele ukuthi noma yini azoyenza ngizoyamukela Jesus Christ kodwa khona ngeke kuvumela ukuthi aphakamise ayikho into ongakuzuyivumela wena ayikho into ongakuzuyivumela mina ngizwa kahle ngihleli mina ngiyengaka awukho empilweni yami ukuthi ngiphathe awukuthi ngibiza uzongibizela usuyangibiza hey wamdletshe ngicela ungizwe ukuthi sakaza ngalesikhwama ngicela ungizwe ukuthi yini restrictions ngababa mina Mdletshe yangizwa hey ukwenze lokho Mamhlongo ngangikwenza ngizofinjwa yini ngizofinjwa yini wenze hey le ndoda ikhuzeni le ndoda Mamhlongo imhlukumezile le ndoda le uyazi ukuthi ubuhlungu ngisabona mnganani hayibo uyakwazi lokho kufanele ukhulume kanje akuthi wona umfasa amathanga basa ngiyazi yonke lo ndaba mina ukhuluma ngala mathanga akuhlula wena akuhlula wazoshiya wayegoli amathanga akuhlula uzomtshela wazeni ngamathanga wini wena ukhuluma ngamathanga uthini wazeni ukhuluma nami kanjani Mamhlongo ukhuluma nawe uzokwenza ngeke ngizokukhombisa mina ngisakusabi mina Mdletshe ngikubulala mfazi yafuna ngisukume hayibo hayi ndoda ihla yana ntangibizela yona le fana nami la yana ntangibizela yona le yana ntangibizela yona le udakwe insangu phela wafika egoli wafunda insangu ungibizela uzofuna ungisha wena uzoboshwa wena siphukuphuku uyangizwa uzoboshwa silima ndinombuke umbuke mama ngicela na into ezacile bo yini isihlavulani lona leli uzokubulala uSbo wena uzokuzomtshela uSbo ukuthi ubongibiza la ungibizela ukuzofuna ukubukwa ngami udakwe insangu udakelwe kumina Mamhlongo yesikhuluma noba kanjani wesilima wena Mdletshe ududa ukuthi ngiyakuhlonipha mina uma ngeke ngasukuma la unekele umfethu amathanga pho uzolana umfethu akuhlula lento engazizali uzosala ngisingani lento engazizali le wakuhlula amathanga lento engazizali le wahamba ohlala ekhona umfazi hey Mdletshe mama ngizale yona le fana nami la lento ngibizele yona lela Mdletshe ngicela wehlisa umoya lento ngibizele yona le lento ngibizele yona lena la mama uhlanya lolu ngiyacela mama ngiyazi ukuthi uhlanya lesisangane salenje mfazi awubuke hayi nanti ibhadi lambo ngizosukuma la Mdletshe ngithathela amanzi mfethu uthatha amanzi aphuze Mdletshe ngizosukuma la Mdletshe ngiyakutshela ngizosukuma la sulokhu unkwankwaza la habe nanti ibhadi lambo mfana wami njengoba ningifanelile nangibiza yona into abaningibizela yona le ukuthi ngizodlala lesi sibotho la ungathi khona into ade efuna niyilungise ilungile manje ayikali ike yalunga leyo nto sisazonika ithuba lokuthi nikhulume because njengoba niloke niqalile ukufika la nisabile kuphela kwayimina ngazi ukuthi inkinga yini because manje sekuvele ukuthi wena wavulela amathanga naye futhi kuvele wekuphi yena ngiwavula weshonephi yena ngesikhathi ngiwavula wesashonephi yena angithi nawe hambe evula wasegola amathanga Mdletshe kodwa Mamhlongo ukuthi ungenza into efana nje la kumina Mdletshe Mamhlongo ungenza kanjani efana nje la kumina umfowethu pho ngenzeni umfowethu omncane kunamayo ngenzeni naye ngenzeni Mamhlongo sizusini ngenzeni wangibona ngilele Mamhlongo wawukhona ngilele naye wawushaya ihlombe Mdletshe wawushaya ihlombe ngilele naye akubuke uloku uzenza ingozi la phambi kwabantu ufuna ukubonga uzozenza ingozi la ngiyazi Mdletshe wenza izinto ezimbi wena kodwa ngicela ukuthi yazi mfana wami ngizama ukuyicontrola angifuni ukusukuma la
Ngoba manje ngasukuma kulesi situlo. Esukuma man. Asukume man. Ngizobona into yami ehle ngakaze ngiyibone. Mina ngisamsabi phela umdleke. Hayi usangicika lo mfazi man. Ukuthi mina ukuthi la ukuthi ngiphatha kusho ngithase kanje. Sezwana indoda la mina. Mdletshe. Indoda esanda kwenzani? Ngoba emhlongo bo. Ishavu. Umuntu wesifazane lo uyindoda wena. Awukwazi ukukhompitha naye. Ngiyakucela baba. Udelela kodwa lo mfazi. Udelela. Ngoba iSouth Africa. Udelela lo mfazi. Ngicela wehlise umoya. Ukuthi siphila impilo sabantu ukuthi besifazane. nenza lento eniyenzayo nobabili ngeke sisithole isixazululo. Asikhulumeni kahle ngiyamcela. Nibadala ngiyamcela. Udelela mfazi. Okay ma. Ngiyazizwa izinto ezibalayo umdletshe azenze. Kodwa yena angamuzi ukuthi uthini because manje usacekwa na amagama okushaya ngawo. Izinto ezikhuluma. Usazomshaya ngawo lo akacikeka usazocikeka usazonyanyi lo usazocikeka akacikeka lokho ezenza ingozi la lokho enikenana nekhanda la usazocikeka lo ungisukele wangibiza wangisukela wangixosha ngizihlalela ngihlale khona umntanami ungibizele la ungibizela ukuzozenza ingozi la phambi kwenu mina mangeke ngasukuma la uzongibona kahle kunento esho umdletshe ke ngikhulume nawe ukuthi na usabambekile njengamanje uveza ukuthi wavulela amathanga noma walala nomfowabo kuyiqiniso kangakanani lokho ngane yami ngifuna ukukutshela umfowabo wathi sehambile wayeGoli umndeni iwona wahlangana ngami kwathiwa ukuze athole indlalifa mina kufanele ngilale nomfowabo nganqaba wathi umndeni uma nginqaba uzongixosha uyobuya yena eGoli sengixoshiwe mina sengihambile ngoba bayazi ukuthi nasekhaya anginandawo ngoba ekhaya nginomakoti abazali bami bashona bangiphoqa ngaze ngavuma nangempela ngakhulelwa ke ngayithola indodana ngokushona kwakhe umfowabo bona sebeyangiflathela sebemtshela iqiniso abasangitshelile mina ukuthi bazomtshela yena mina usefika mina useyabhoka useyavutha kodwa nawe uyazazi ukuthi akazali angimazi uvuthani ngoba uyazazi ukuthi akazali angimazi uvutha amanyala amani ezazi kahle ukuthi akazali leli hlavu lale ndoda le oyibonayo engibize yona yangibizela la lo dodo wendoda lo kusho ukuthi umdletshe wakuxosha ekhaya ngoba wesola ukuthi umethele omunye umuntu engayitshela ukuthi umfowabo wayesezwile ukuthi umfowabo umndeni wamtshela umndeni mina ngezwe esangixosha ukuthi uzwe yonke lonto uyithole kanjani wanede washona ubhuti omncane base bethola ithuba lokumtshela shuthi ukuba ubhuti omncane akashonile namanje usekhona ngaba akazi ngoba babesaba ukumtshela ngoba wekhona shuthi babesaba ubungozi babuzokwenzeka emndenini ngokuthi useshonile bayazi ukuthi ngeke asakwazi ukulwa naye sebefaka mina obishini kodwa ke phezulu kwakho lokho bamkhuza bamtshela ukuthi angayezi lento ngoba izomxaka waqhubeka ngenkani wangixosha ngahamba usezonika ikhanda la ubanjwa amalimi mase kufanele akhulume njengoba umbona nje uzothi soka bephihlike ekhala ngoba umakhala enjalo nje baba umdletshe ngiyazi indoda nje igwala le ndoda baba umdletshe ngathi sengizwe kakhulu iside la mama njengamanje wena ke phezukwazo zonke lezi zinto umndeni sokuhlalisile phansi wakutshela iqiniso wamxosha umama and manje futhi ubhalile yini inhloso yakho ambuzi alento angekazayimele inhloso yabhuti wami ukuthi thimthim sendoda ngizobhalela ekhaya ngibhalela ukuthi ngithola ukusizakala ngokuthi umkami konke lokho asengitshela kona ngikuzwe ngaye phuma kuyena engqulweni zakhe manje yabona njengoba ungibona nje mfowethu ngingalihloniphi kanje ngomsebenzi wakho so umndeni wathi mengabe ukutshela waba nama doubts ukuthi mhlambe lento akutshela yona iqiniso but waba nalo lokho lukuluku ukuthi uyamkhipha umama ekhaya but manje ubusufuna ukuzwa iqiniso from the horse's mouth man ya ngana wethu ngasuke ngathathela phezulu nami adinwa yabona uma uzozwa into uze umuntu umthanda ngenhliziyo yonke uthola ukuthi ubetrayile
yabona umuntu ozokubetray usesilondeni sakho abe afaka ummesa udlidla uthi lento eyenzeka kuyena nami isona siqume ngasithatha ngibona saba right ukuthi ngimthathe ngimkhiphe emagcekeni akomdletshe Ufunani manje kwawena lo mndeni wami ngimane ngisuke ngibuyele eGoli ungilethele lapho nanku kumbuzo ke manje ovela Hayibo. ukuthi yini ke pho Nakuhlanya manje bo. wamletha la kwisho namhlanje Abe. yini lo ufuna ukuthi niyilungise ngoba wena wamxosha ekhaya yabona bhuti wami into ebengifuna kahle bengifuna ukuthi ngizoconfessa la kumngami ukuthi Mamhlongo ngiyazi nami ukuthi ngakwenza ububi phambi kwakho ngaxosha ushisa wentsha ngoba Mamhlongo lapha eGoli nginomunye umndeni awuzazi ukuthi awuzali wena awuzazi ukuthi awuzali Mdletshe ngilinde Mamhlongo ngikhulume ngiqede Mdletshe awuzazi ukuthi awuzali ngilinde Mamhlongo ngikhulume ngiqede uyazazi ukuthi awuzali into eyinkinga nanso into eyinkinga Ngicela simnikeze ithuba nanso into eyinkinga Asimnikeze angithi ngizozama ukuchazela ukuthi inkinga ihamba kanjani yazi ukuthi angimlahlele manje yini manje futhi ungafuni ukungizwa mina ngalalela isitori sakho ngaxosha ngiyakuvuma lokho nawe ngicela ukulalela yes axosha ngisho umndeni ngicela wami ungilalele nawe uzomncenga imbuzi zasekhaya wathi zizacile ziyahuda bethi bazoxolisa ekhaya bezongixolisela umndeni wakhe ngingathembi lutho emndeni kwawo wakithi angawufuni namhlanje usezalana yini namhlanje ongayizwa lapho ayithi lo mndeni usangawufuni unomndeni eGoli unomndeni awuthathaphi lo ngoba ngazali unengane zamanye amadoda eGoli ngoba wena phela iyo hayi into engifuna ukukhuluma nawe le Uzalela into abanye abangafuna amadoda. ngithuba ngikhuluma okay asimnikeze yini ungafuna ngithuba ngikhuluma Shame on you. ngicela ukhulume Mdletshe ngicela ukhulume Mamhlongo ukubiza kwami uze la angizelanga ukuthi uzongijaja ngizela usulungisa izinto nawe namabibi akho nami namabibi amabibi ami Mabibani wazenga amabibi wena wazenga amabibi wena indaba ungafuni ukuzwa iside of story sami wasizwa wena esami ngalesikhathi ngikucela ngithi ngicela ungilalele wangilalela ngicela wenze Mamhlongo yini ongayizwa la ukuthi wena wasephutheni wasemanyaleni futhi angizofanele kufanele ngenze njani mina njengendoda wafanele ngenze njani amanyala wafanele ngenze njani ngoba nawe ngiyafuna ukuthi ungichazele ukuthi yini yakwenza ukwenza lento wayenza amanyala sengitshela nguwe Mbu uyahlela wesidwedwe sendoda kodwa sendoda kulungile mngami kulungile Mamhlongo mina ngizokutshela kona kukodwa ukuthi yebo ngiyavuma awasashuthi ngoba lokho ngikutholile sengikuthola lapha eGoli umfazi wami lo seGoli ngoba sinezingane naye yani manje lezi ingane lezi sengisekhombe kahamba ngathola ukuthi kwazona lezi ingane kusizona ezami siphuku yona into yaziyo ujaji omunye umuntu engathoni awukho msula mani nawe awukho msula mani yini usenze ngcono wena wena ngifuna ukulalela uyangijaja manje wena na umhlola bo sengikukhuzelile akwazi ukwenza into efana leyo ayithi ngifuna ukukhuluma naye yeah okay ngicela ukhulumeke baba uqhubeke Mamhlongo awuthi once ukulalela nje kanye ukulalela nomuntu umazi ukuthi uphansi kunawe kodwa ngicela umlalele khuluma ke wemsindazwe waseGoli ngikuzwe ngifuna neSouth Africa ikuzwe ubhede ukuthi ubhede uthini awubhedeke sizwe lungile mngami mina into engiyifunayo ngifuna ukuthi ubuye uze ekhaya nayo indodana le kamfowethu ngicela ungilalele Mamhlongo ngicela ungilalelise kahle iyona yonke lento engafuni ukuthi yenzeke yikho ngithe angize la ukuze khona bezokwazi ukuyilungisa lolu daba ngoba mina mengibhekane nawe sibhekane kanje ngeke kuze kulunge ngoba ngaze ngikhiphe ngisho umphefumulo waba lungileke wabani lungile umphefumulo Mamhlongo ake sidlule kulokho angizanga ngokuzolwa la okuningi sikukhulumile ngithi mina le ndodana kamfowethu ngifuna ukuthi ngiyenzele izinto ngifuna wena ubuye uze lapha emzini kababa kaMdletshe cela silungiseke Mdletshe yabona abafuna siqhubeke nalolu daba lolu uma ufuna le eyakanjomane kobhebhe ikulalele la ikuza ukuthi uthini ngicela ukhipha leli gama lokuthi indodana kamfowenu mina ngashada nawe ngabhinqa isidoba ngagijima ngangena ngisho esibayeni ngaphuma mina ngacaca mina nawe ungangitshela ukuthi kunendodana kamfowenu mina ngizalanga indodana kamfowenu eyakho ngangitshela ngomuntu oseshonile ukuthi unento eyakho ngangikusiza ngikunika indlalifa ngoba awunayo indlalifa wena uma ufuna into ngizwe kahle la ngicela ukuthi
indaba yokuthi kunendodana kamfowenu uyiyeke mfana wami ngicela umkhuze mfana wami umlungisi ngoba inini eningibizile la mina nginazi Okay. Kulungile mkami ngiyazithoba Tshela ngiyaxolisa mkami indodana yami ekamfowethu eyami ekamfowethu ngicela yabaleli igama kamfowethu ngicela athume kule ndawo eyami-ke mamhlongo nayo into engifuna kuwena ufuna kugcine wena mamhlongo nayo into engifuna kuwena ngomane eyami msindazwe nansi into engifuna kuwena ngomane mamhlongo mkami yes engimthandayo ngomane engizocela ukuzolungisa na izinto yebo Mama uthi ucela nilungise izinto nibuyelane nawe ubuyele ekhaya futhi. Usho njalo ngomama. hayi yabona-ke mfana wami elokubuyela ekhaya ngicela alikhohlwe ngoba angeke ngibuyele ekhaya mina lapha la ngixosha khona into azongisiza ngayo umdletshe ukuthi lo muzi esiwakhile nengane yakhe indlalifa yakhe Usibo. Phela igama lakhe. Okay. sibongiseni ngizocela ukuthi ahamba ayongibikela wona angishisele impepho ukuze liyangane ibe nengqikithi yokuthi nanti kubo ongcono yena mesafuna ukubhembuluka aphinde egoli abhembuluka kodwa azi ukuthi indawo ngenilanga yobuya azolala kuyona uyilungisile ngemuva alungisela ingane mina angeke ngiphinde kuleyo muzi angikhiphiswa kwenja kuwona yena uma efuna mina nomfana wami uyena ozobuya ezikuthina uma ehlulwa yiloko uyoqopha eceleni Yani mihlulwa yiloko kuyazwakala. Kulezi zinto ezishiwo umama ke kuthini ukuphala kwabo. mina nsizwa amadoda njengomuntu ozozehlisa ngiyazi umama ngamona kakhulu uma ngabe ngimuzwe ekhuluma into efana nale ngoba phela into ebalulekile la kulungisela ingane ukuthi ingane into zayo zibe zinhle yebo yona yathola indlela yatholakala ngayo ngeke lokho Saqhubeka mdletshe. ngithi ngehlisa umoya usaqhubeka No, ngicela wehlisa umoya ma, ngicela wehlisa. ingane ngiyayamukela eyami ngoba ingamfowethu eyami kodwa sengisho ukuthi-ke engikuthanda kakhulu ukuthi ngikuze lokho kuphuma enhlamvini zomlomo wakho ukuthi cha yena ofuna mina ngize lapha emzini ngoba nakhona khona laphana iwona amagceke omdletshe yebo ukuthi lo wamuza ngiwakhile mina bengilindele ukuthi mina yena uzoza la agcacela khona Mhlambe mengabe manje senibuyele ake ekhaya noma wena usukuya la indodana yakhe khona umuzi niyohlala ndawonye singalibona mhlawumbe uthando liphinde lilakheka noma kuzobe sewuhlala nje because manje indlela la izinto ezibukeka ziyiyona angiboni mhlawumbe ngabe ikhaya elithula or something but ngizama nje ukuthola ukuthi okay fine nakho-ke manje seniyalungisa uyabika umuzi wendodana umuzi wakamdletshe but uthando lizobe lukanjani ngoba phela umuzi ngokuthi kube khona nenjabulo ekhaya. lalela-ke baba ngizocela siqale la akazange azawuqoqa umndeni wakithi nowakubo awutshela ukuthi yena usezoncinga mina akazange azakwenze lokho ngoba ukuba ukwenzile ngabe bafikile omalumi bazongitshela ukuthi nangu umuntu owayewumkhwenyana wabo esethi akazange azakwenze lokho 2 uma ngabe umsindazwe esafuna mina ukubuyela kumina sihlale ngokuthula ngeke aphinde la emlonyeni wakhe akhiphe leli gama lokuthi umndeni waseGoli akanamndeni lo eGoli ingane zenye indoda yaseGoli yabona lelo gama elithi umndeni umfazi eGoli aliyeka angaphinda aliphimise ngoba ilona eliyombulalisa ngami lelo gama futhi ngizomzonda kakhulu kunalokho uma ezofika ngishiye mina la abuye athi ebuya lapha ngixosha bese uzongitshatha unomndeni eGoli iyona into engiyifuna kuyena leyo ukuze sikwazi ukuthi lapha ekhaya akwazi ukushisa impepho silungisa izinto angikaze ngamthandi ngoba uwumyeni wami uyena umuntu ngisho umntombi bami obaphelela kuyena ngangiqala ukwazi umuntu osilisa ngaye ngagcina futhi so uma ngabe efuna silungisa izinto uzokwenza le nto engiyishoyo ahamba ayolungisa lapha ekhaya ukuze lapha ekhaya kwazi ukuthi kubike umuzi ngoba amadlozi angeke mina sangamukela kulela gceke ngithi ngiyahamba ngiphuke ngisho ukuphuka egcekeni asilungise ngala uma ehlule ukulungisa ngala get out Uzwile Mdletshe. hayi ngiyezwa lo Damadoda kuyazwakala impela kuyazwakala impela So mimi ngabe niphinde ekhaya njengamanje niphinda kunenjabulo
wenza lezi zinto mhlawumbe umama ayishilo niqale nihlanganise-ke abantu ababekhona kwenzeka zonke lezi zinto nibatshele ukuthi senibuyelene ndawonye and niyimisela ukuvusa lela khaya elenziwa umntwana ukuthi kuqhubeke umuzi kaMsindazi uvuka. Yebo kona kunjalo. Ngicabanga ukuthi nondoda amadoda into engamele ukuthi ngiyenze ngoba emva kokudina kwami ngashiya yonke into emuva ngadinela wonke umuntu ngisho umndeni wami. Awubukiso kwezinja. Okay. Ebengacela ukuthi kwenzeke njengamanje ukuthi ngisacela ukuthi lolu daba lolu silithathe kancane kancane ngizothi ngihambe hlala umndeni wamphathi ngikhulume nawo ngizehlise kuona njengoba ngizehlisa na kumkami. Ngixolise nakuona umndeni wami ngoba okwakwenzeka ngalesa sikhathi lesiyana akusefani manje yabo. Ngoba kwayena lo muntu okwawuyena usingaye akasekho nasemhlabeni. Yabo. So manje ngomndeni wami nama ngukho okutheni engase ngikwenze. Fanele sibuyisane siwumndeni. Hayi no. Kuyazwakala. Mama, siyabonga kakhulu isikhathi sakho nje nanokuthi ufike kwishow noma kuphuma amagama amakhulu amanye abengisinda njengomntwana phakathi kwenu kodwa ke siyajabula kakhulu ukuthi isixazululo noma indlela yokukhanya kuyabonakala. Siyabonga kakhulu ukuthi ufike kwishow. Ngiyabonga ngane yami nami ngizocela ukuxolisa nangamagama amabi esengiwakhiphe phambi kwakho uyingane ngoba ngimdala kufanele ufunde isifundo kumina indlela engicasuke ngayo ngoba ingqondo nenhliziyo kusuke kwabuyela emuva eminyakeni eminingi eyadlula. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhulume kanje na kwi-South Africa yonke. Ngiyaxolisa ukuthi ngikhipha amagama nje bengaqondile. Inhliziyo ayiphakele. Hayi no, kuyazwakala masiyabonga kakhulu. Ngiyabonga. Thank you siyabonga. Mdleji, siyabonga kakhulu ndoda yamadoda ukuthi usibhalele uzoyithola i-satires kodwa ungakunaki-ke lokho baba. Siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow uzokhuluma nathi. Impela siyathemba ukuthi izinto zizohamba kahle phakathi kwakho nomama nikwazi ukuthi nilungise izinto. Siyabonga kakhulu. Hayi ngiyabonga amadoda. Yani nawe ke mbukeli ngiyathemba ukuthi ubonile ukuthi episode yanamhlanje ihambe kanjani. Well bengiphethe abantu abadala-ke namhlanje and ubonile ukuthi iy'ndaba bezinkulu kakhulu but-ke okumnandi kakhulu ukuthi njengoNkulunkulu wemijolo noma njengoNkulunkulu wabantu abathandanayo ngikwazile ukumbiza ukuthi uNkulunkulu kaMatifana woze uzongihawukela. Yingakho ukubona i-episode yanamhlanje igcine ibe nesiphetho esi-right nokwazile ukuthi umama nobaba bathe bazothatha izinto step by step. Uma ukuthi nawe ufuna ukuyibona ukhona khona la ekhaya kwema-episode wethu alandelayo lula kakhulu ongakwenza thumela i-email address umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa-ke thina mengabe sihamba nje ukuthi ha ngoba siphethe 100k subscribers akugcini lapho somakhulukhulu singasasho-ke uhadebe uyabona nje sihambela phezulu kaze mesibhampa kanje sino-100k siyobhampa kanjani mhla sathola imiliyoni. Isisize-ke sibhampe sonke size sifike kwimiliyoni khona la kuhlelo lethu silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Uyangazi igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Siyabonga kakhulu ukubuka kwakho.